waze kwanetha, kwaze kwanzima ukuhlala elokishini. Ngiyawoga manje kuyanetha anginamoto. Yabo nje indaba elokishi guys, ngifuna ukungasho. Angifuni ukungasho ukuthi angisakuthandi ukuhlala kule ndawo engihlala kuyona. Ibo, yazi ngisho ngihamba emgaqweni angasekhaya, ngizwa ngathi ngizoquleka ngishawa anxiety. Ngishawe anxiety guys. Hayi ngeke. Bangisiza ka FNB bangipha le umbrella. Abe ngiyini? Akho umuntu emgaqweni ngivloga kahle kanjani. Ngapha kunethani. I hope ngiyabonakala. Buka nje. So cute. Yeah, kuyanetha kodwa guys, singibeka ifoni yami ngazenza iboss. Selokishini phela la. Uqana nombani ifoni. Nje uthi umuntu yamazi kanti isipokolo. Mase ngikhombise guys ngala ngasekhaya kuyadabukisa. Yes. Yo. Shame. What a life. What a life. But ke ungazalelwa endaweni, it's up to you ukuthi usikhipha kanjani. So siza uNkulunkulu. Njengamanje ngisiza uNkulunkulu ukuthi asize mina ukuthi ngiphume kulenzi sawo. Bye bye guys, eh. Bye bye. What you came to see. Let me be your muse. I'll inspire you in ways you won't believe. 50 shades and hues, tailor-made for you. Draw me in, get what you started. Go with your hands, can you bring my body? Go ahead and push up on me. Baby, when you want it, fine and dotted. I'll be your peace. I'll be your peace. I'll be your peace. Sanibonani, my name is Tshepiso Mthethwa. Ngiyanamukela kwi-channel yami, and if you're a regular at T-Squad, thank you so much for coming back by. And if you're new in this channel, welcome. Please subscribe to become a T-Squad. Ngiyanamukela guys kwi-channel yami. This is a vlog. Spend a day with me. Angazi kwenzakalani kule vlog. Nami ngizobona ezinye vlog kwenzakalani. I didn't plan this day, so nje sizobona ukuthi kwenzakalani, and it's raining cats and dogs like mother if. Understand? So nje akike muthi nangazi ngiyaphi emamoli kunetha kanje angazi nami, but kade ngahlala endlini. It's been almost 3 weeks ngakaze ngiphume endlini. 3 weeks ngidinga ukushawa umoya, kunetha kunje, ngidinga ukuthelwa yilona izulu, amanzi ayingcwele. So guys, enjoy this vlog. Ngiyathanda about chomza nje kuningi engidlula kona, kodwa God is gonna come through. My nails guys, my nails. Cousin wami wangenza le inzipho guys, and wadlala enye indima. Cela nibuke. Ngakhohlwa ukuvloga le inzipho lezi, ngakhohlwa ukuyivloga, but cousin wami yo zinhle ngalendlela lena, yo ngiyayithanda plus. Kuyadlala guys, ingaze nithi ufakele le ring ushadile engage. Angishadile engage, ngiyifakele ring, ngizishade mina, ngizi-engage mina. Ningalokho, don't come for me. Bese nikhuluma into engekho, ngisheshe ngicacisele ngoba ngiyathanda assume into engekho. I'm wearing my Zara jacket, skipper sami sangarena, i-track pants yami yaka Mr Price, amabhutha aka Mr Price. So ngigqoke kanjalo, and ngigqoke ngathi ngiyesitolo eTuckshop la ka next door, kanti cha, ngiyahamba ngigibele ngoba kuyanetha, ngazi ngizogqokani, and anginazi impahla mina zemvula noma ze-winter. So and it's spring, angazi yabona nje vele nge-spring kuyanetha, kodwa ngi-understand ngoba kuningi nje. And anginayo lip gloss, kumele ngithenge mona. Intombazane engena lip gloss kanjani manje? Kanjani manje? Ay guys, no. Why?
sengizolokhu ngithi why lokho ngikhuluma kanjena vele ngikhuluma ngezandla mina guys but manje sengikhuluma kakhulu-ke ngezandla kade kagcina ukwenza izipho nje sengizolokhu ngithi mina-ke lona-ke yonke into ngikhomba ngesandla njena uyabona nje ngiyabona nje enjoy this vlog guys bye bye. One day you leave this world behind, so live a life you will remember. Bazovuma ngishutha le phakathi kwabantu njanje sabanjani yebo sacela ukubuza uma ufuna ukudonate igazi hayi manje ngizela ukubuza ukwazi yeah okay uqala uma ufika doniswa khona nekhona umuntu osebenza khona umthengele inyama enhloko bese kufanele ube 16 years and old 50 kg or more have one sexual partner you and your sexual partner ukuthi nina more than 3 months senindawonye you're not pregnant you're not trying to fall pregnant awukho kuma fertility yonke leyo fertility medication awuncelisi udlile within 4 hours before ufike la ukuthi uma udle ngo-8 ngeke ufikele ngo-2 kodwa ugcina ukudla ngo-8 ekuseni though we give you amabhiskiti ne-juice but i-absorption iyobe yenzeke nini uyayibona nto leyo wena ngibe sengithathe igazi lana iyehla i-BP uyehla noshukela together with everything then si-check-a nama-iron levels wakho HB si-check-a la khuluma khona losses ne-BP kumele ibe kwi-range ethile wena as a female yakhe HB sibiza nge-hemoglobin cobani umzimba zalandiwe kahle ngibone ngomumo siyabonga and mama inathi now should just come. Kwanzima eSouth Africa umuntu uphelelwa ibhetri lapho uyavlog abantu abasangibuki kanje ngaze uzoqhubeka kanjani le vlog ngibe
ibhetri yami iphele 15%. Yabona ngisho ngikhohlwe nayo i-power bank yami. Kwaze kwanzima guys, kwaze kwanzima, ngaze ngalonely. Ngiyavlog. Hey bo, yebo njani? Ngiyakutshela, kwaze kwabiza ukudla. Yabo bengithenga into eziwu-2. Ngithengisa into eziwu-2. Akona kunzima. Yonke into ngizama ukushutha. So T-Squad, this is the end of the vlog. When I was taking this clip, my battery was on 2%, but ngeke. And guys, subscribing is free, so please tell your family, your extended family, your friends to subscribe to my channel. Thank you again to everyone who's always watching my videos. And yeah guys, see you on my next one. Love you lots. Get your life, little mama, won't you get your life on?